together, growing in faith, changing communities. Makaduyiswe uJesu Kristu. Namhlanje ithandwa zami kunenkonzo uNkulunkulu asifundisa yona encwadini kaHezekiya umprofeti. Uma ethi musami ukuthi indlela uNkulunkulu enza ngayo izinto azinabo ubulungiswa. Ngibona umntaka Maria namhlanje ethi anike nize hlaleni phansi. Asike sibukeni izimpilo zethu njengoba zinjena. Ebesethi uNkulunkulu kungani ningigxeka ngazo zonke izinto ezenzakalayo emhlabeni? Kungani ningigxeka ngazo zonke izinto ezenzakalayo emndenini yenu? Kungani ningigxeka ngazo zonke izinto ezenzakalayo emsebenzini, emshadweni, kubantwana benu? uNkulunkulu kunento engibona efisa ukusifundisa yona namhlanje, ukuthi ngaphambi kokuba senze inkombankombana yindaba ngingaqale ngizibheke mina. Kunesisho sesintu esithi iqaqa alizizwa ukulunga, kodwa uJesu mhlawumbe inkonzo asibizela kuyona yinkonzo yokuthi angike ngibe neqiniso mina ngempilo yami. Thandwa zami, akuve kulula ukugxeka abanye abantu. Akuve kulula futhi ukuthi makhona into embi eyenzekile ngibe mina owoqala oshifta iblame ngithi osibanibani nosbanibani abenze lokho. Lento siyibona esifundweni sethu uma sifunda incwadi kaGenesisi isahluko sesithathu. Uthi uJesu uNkulunkulu esemdalile uAdamu noEva wababeka ensimini. Uverse 8 uthi uNkulunkulu wabe eseza ensimini ehamba ezobheka abahlobo bakhe. Ebese yabamemeza, Adamu ukephi na? Lithi izwi kaNkulunkulu uAdamu benonkosikazi wakhe bahamba bayocasha. Uma uNkulunkulu ebabuza ukuthi yini nicasheleni na, athi uAdamu, Nkosi, ngizwe izwi lakho ngase ngesaba ngoba sihambaze asigqokile. Athi uNkulunkulu, ngabe sewudlile yini? Thandwa zami, izinto empilweni yami zilento eziyona. Mhlawumbe uNkulunkulu umbuzo wokuqala mengibuza ukuthi Thembenani, yindaba impilo yakho ibe nje? Mhlawumbe ngingowokuqala othi hayi Nkosi, impilo yami njena ngoba usibanibani akangifuni. Hayi Nkosi, impilo yami njena ngoba ekhaya banginakekeli. Hayi Nkosi, impilo yami njena ngoba engizalwa nabo bayangithakatha. Hayi Nkosi, impilo yami njena ngoba engishadele khona abangifuni, bafuna ukuchitha imizi yami. Kulula ithandwa zami ukuthi kwesinye isikhathi uma izinto zethu zingenzeki ngendlela esifuna ngazo, sibe abokuqala ukubeka amabala abanye abantu. Uthi uNkulunkulu uAdamu, kungani ucashile? Kungani ungibalekela? Kube ngathi uNkulunkulu bengabuza uAdamu ukuthi kungani ubalekela iqiniso ngempilo yakho? Thandwa zami, ngiyakholelwa ekutheni unless ngikwazi ukuba neqiniso ngempilo yami, ngiyohlezi ngigxeka abantu. Unless ngikwazi ukuzamukela ukuthi ngehlulekile, ngizamukele ngeqiniso, asike isidingo sokuthi ngilwisane nabo bonke abantu emhlabeni. Lana kunabantu emndenini abangazwani, abangabhekani, bahlezi belwa nawo wonke umuntu. Uma kukhona into embi yenzekile, akakwazi ukuthatha responsibility. Khona abanye abantu abashadile ndawonye, emshadweni wabo uyedwa vo okwazi ukuthi ngiyaxolisa.
wake waphoqeleka ukuthi uxolise for the sake ukuthi kube khona ukuzwana nokuthula la ekhaya. Wakwenza umuntu into embi, ahambe enza amanyala, maqedana kuye anihlinele, anganikhulumisi, angahlina inyanga yonke, angakhulumi nani inyanga yonke, kuze kube yinina eniguqa ngamadolo niye kuyena nithi hayi baba siyaxolisa, ngiyabona ukuthi ngakhuluma kwaze kweqa. Hayi mama siyaxolisa, ngiyabona nkosikazi ngakhuluma kwaze kweqa. Ayikho into ebuhlungu njengokuxakeka. Ayikho kodwa into ebuhlungu njengomuntu noma eselenze iphutha ahluleke ukuzehlisa, ahluleke ukuxolisa, ahluleke ukubona ukuthi mhlawumbe ngithathe mawala, mhlawumbe ngikhulume ngeqisa, mhlawumbe ngenze nokungafanele. Into ebuza uNkulunkulu namhlanje ukuthi nohlale nengiblame ngazo zonke izinto ezenzeka emhlabeni nganenzani. Nohlale nengiblame ngazo zonke izinto ezenziwa abantwana benu nganenzani. Angimina ngithi abantwana benu abaphuza utshwala, angimina ngithi abantwana benu abadla idakamizwa, angimina ngithi abantwana benu ababalekela isikole, angimina ngithi abantwana benu abahamba bayokipita. Ithina esihlulekile njengabazali, yithina esithathe iy'ngane ey'ncane safuna ukuzenza iy'ntombi, yithina esithathe iy'ngane ey'ncane sayikhweza phezu kwamakhanda ethu, yithina esithathe iy'nyoka sayifaka ngaphansi kwamakhwapha, yithina siphume sayokhipha iy'ndaba zala ekhaya. uNkulunkulu unento asibuza yona. Ngimbona umntaka Maria ehleli, ubuso bakhe bujabulile, ethi niyongiblame kuze kube nini? Kungani nisabe ukumela iqiniso? Kungani sisabe ukufunda emaphutheni ethu? Khona into futhi uNkulunkulu engibona esifundisa yona uma ekhuluma ezwini lakhe. Uthi umntaka Maria namhlanje, uma omubi enza okubi, lowo muntu uyakufa nokufa. Ningasho ukuthi ubulawa yimina, ubulawa imisebenzi yakhe. Kodwa lowo mubi uma eshintsha, eguquka, uyakusindisa umphefumulo wakhe. Uma kanjalo nomuhle enza okuhle, uyakusinda. Kodwa uma eseshintsha, eguqula impilo yakhe, ehamba ngokungcola nangamanyala, uyakufa nokufa. Zimbalwa izinto uNkulunkulu engimbona esifundisa zona. First, take responsibility. Angike ngikwazi ukumelana nezindaba zami, angike ngikwazi ukumelana nezinto zami. Bare ngibona kubalekile, angike ngibe neqiniso empilweni yami. Ngikwazi ukukhulula omunye umuntu ukuthi sithando sami khuleka, inkinga ayikho kuwena, inkinga kumina. Yimina ulimi lami oluhle. Nebona ithando zami kuneminye imizi abantwana ababhekana abafunana. Uzuyibuza ukuthi lezi ingane yindaba izondane kangaka. Uma usubuyele emuva ubheka, ngesikhathi lona esebenza wayengevethandwa, lona wayengasebenzi wayibukelwa njengenja. Uyakwazi ukuba mdala kodwa ungasebenzi, kodwa abazali bathatha ingane encane bayikhweze phezu ekhanda lakho ngoba nakho yona isebenza. And then masubona lezi ingane seyixabana, seyizondana, ingasafunani, ungawarisheki, ungathuki futhi njengomzali. Uwena ohlulekile ukuba neqiniso. Uyayibona ingane zethu zabafana, uma siyitshela ukuthi hayi wena umfana awuyigezi izitsha, awupheki, awuklini, awuwashi, awuayini, umfana uzokwenzela amantombazane. Ungakhathazeki kuba lengane yomfana seyikhula isiba udlwembe, lengane yomfana seyikhula isihluleka ukubamba umuzi wayo ngoba wena wayibulala iseyingane. Thandwa zami, sithi isintu
ugotshwa usemanzi. Izinto thina kwesinye isikhathi esiyikhipha esandleni. Ayikho into ebuhlungu njengomzali osaba ingane. Iy'ngane zethu zikhuluma nathi noma kanjani, zisiphendula noma kanjani. Zingakhuluma idilike kuthina, siyayisaba. Kwesinye isikhathi iy'ngane zethu zisidelela because asambanga kahle phambi kwazo, zazi amanyala ethu, so ziyasibribe, ziyasiblackmaila. Ngoba manje ngibonile wenza ukuthi itshele kahle ukuthi wena manje ungitshela ngoba ngakubamba ukuthi wena baba ngeke ungitshela ngoba ngakubona ukuthi inkinga yethu suke senza amanyala phambi kwabantwana bethu. And so uthola ukuthi izinto eziningi zonakele ngoba sihlulekile ukulungisa thina uqobo. uNkulunkulu namhlanje usinikeza ithuba lokuthi asike silungisele, asike senzeni kahle khona izinto ezikwazi ukulunga. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibuse sizivikele. uNkulunkulu somandla asinike amandla nekhasiya lakhe ngegama likayise benendodana nomoya ogcweleyo. Amen.